sidlala izingoma ezindala siyibhekile yonke leyo nto kodwa ayikho yinhle. Ayikho yinhle. Siyayibona nanayo inkosi. Siyasayibona nanayo inkosi ikiyathi ifuna ukungenelela lo mncintiswano. Angazi kuyaphinde yavinjwa ubani. Siyibonile ke nayo manje isikhankasela yena lo mfana wangakubo. Okuyinto engekho right bafethu. Okuyinto engekho right. Uyamthatha umfana wangakubo uyomfaka lapha necarnival. Lona omunye uyashiwa kuze lona ezofika ekhankase kahle lapha. Bafethu ningawadla amandla omuntu esaphila. Ningawadla amandla omuntu esaphila. Lo mfana lona nike namdlela amandla engoma yakhe yango 2020 ebekade ishaya noNdoni. Ethi mangibona umuntu wami ngikhumbula umuntu wakho. Namdlela amandla ngale yangoma lo yamfana. Kwakhankaselwe ezinye ingoma enye ingoma eyangena esikhundleni sokuthi kungene ingoma yalomfana kule top 10 yokuhlukanisa unyaka. Bafethu siyayibuka lento eniyenzayo. Into esiyenzayo siyayibuka. Siyayibuka ayikho yinhle. Ayikho yinhle njengoba sibhizi sivota lapha sivotela lo mfana lona. Sekukhona umfana manje usephezulu lapha uphezulu kanjani lo mfana. And asimuzwa nanoma ekhuluma kwanaye umangele naye mayibona ukuthi usawu number 1 kulento ye matters of all kanjani. Akho ngisho sodwa screenshot esikhomba ukuthi uyavotelwa. Kodwa umbange wakhe uvotelwa left and right and uyakhankasa ngapha kodwa kukhomba ukuthi ama result nizowathatha niwakhombe kulo mkhaya wenu. Hayi ngani ngoba kunenkinga cha sinayo inkinga nomfana lona okuyiyena oqhathwe nomenzi ngoba ibona vese kodwa ngokomthetho iqiniso lisekutheni umenzi uyena okumele ehambe naleli quantum makunokuthi kuzoba neqiniso ngoba ngendlela okwenzeka ngayo kukhomba ukuthi noma kungavotwa kuvotwa azodliwa amandla kamenzi okuyinto engekho ke right. Ayikho right. Noma senifuna ukuthi naye umuntu kwasezokhuluma ukuthi akasafuna ukuba kuma competition. Kubhlungu bafethu lento eniyenzayo. Kubhlungu lento eniyenzayo special wena Mabiyela. Special wena Mabiyela uyiwena ophethe lo mcimbi lo. Kodwa manje ngendlela owenza ngayo uthatha iside. Hayi ngani ngoba singaboni nekuzothiwa sikhuluma njalo. Bakhuluma njalo nalabo G5 babethathwephi. Cha siyabuka nje. Siyabuka dlalani ngengane kaMabizela. Kodwa uNkulunkulu simbekile endizwe liyabuka. Liyabukizwa. Liyabukizwa njengoba nidla amandla engane. Hayi sengithuli. Bafethu qhubekani nivote nibanikeze yona le mali lena ngoba bona bafuna ukunona abafuna ukunonisa lo muntu esimvotelayo. Qhubekani bafethu nivote ningesabi nje ni SMS bafethu ngokukhulu ukuyimisela njengoba nenza